Ukudutshulwa bukafakazi ecaleni kule khomishana kaMadlanga owaziwa ngoWitness D uVan der Merwe ngoLwesihlanu kubeke ngokusobala ukuthi akekho umuntu ophephile eSouth Africa. Uma ngabe igebengu sezikufuna zizokuthola. So ukuthula ulinde igebengu ukuthi zifike kuwena or uhulumeni act uma ngabe kuwukuthi sinayo uhulumeni. Kodwa kusukela nje siqala ukucolonizwa as South Africa asikaze sibe yizwe. ISouth Africa indawo yebusiness. Kuyabhiziniswa la eSouth Africa. Nabantu abasicolonize ayikho country yacolonize eAfrica. Kwakuthiwa amaDutch, kuye kuthiwa amangisi, kuthiwa iMelika, kodwa akunjalo. Empeleni sacolonizwa inkampani ngoba zayifuna ukuphendula iSouth Africa enye yendawo yamabhizinisi. Ingakho sinama president aseva noma alekelela abantu bamabhizinisi. Sino president uCyril Ramaphosa. Akekho upresident oncike kakhulu njengoCyril Ramaphosa kubantu bamabhizinisi, isikakhulukazi abantu abamhlophe. Empeleni ufana nominister nje ungqongqoshe wamabhizinisi wabantu abamhlophe. Ngekhathi ewungqongqoshe ke wamabhizinisi lapho thina abantu ke abanye ordinary people abantu abajwayelekile eSouth Africa sisalaphi esibhizinisi sifana njengalesi ngoba ubulelesi nobugebengu nayo yonke izinto ezimbe ezicorruption ezenzekalayo ama-cartel nayo yonke into abheke thina alimaza thina izakhamizi zakhelele lizwe. Akuyena uVan der Merwe kuphela, baningi abadlulile. Singabala oBabita, singabala bona oJago Hanekom. Bayeza abanye. Ingoba uhulumeni esinayo akanamsebenzi nathi. So ishiya imibuzo eminingi kunezimpendulo izinto ezenzekalayo la eSouth Africa. Nabantu base South Africa futhi nabo abafuni nakancane ukuthi bathathe impilo yabo bayithathele ezandleni. Kwenzekile okwenzekile kuzodlula qhubeka impilo. Nangu uDisemba kuzoba uDisemba nje ojwayelekile. Kodwa izwe lizobe liqhubeka liphethwe ngendlela yemafia state. Sine state noma sinezwe eliphethwe ngezandla zobugebengu. And thina abantu base South Africa sibukeka singena inkinga yize sinenkinga. Uhulumeni efanele ngabe uthatha inyathelo enzima. Wadwebula yini wathi no sekwanele manje. Sizokwenza konke okusemandleni ukuthi silwe nalobugebengu sibuyise izwe lethu ebantwini base South Africa. Asiyenze kube ne state of emergency for igebengu uma ngabe kukhona isidingo. Sikhona isidingo njengamanje. Thina abantu base South Africa sisala sididekile emakhanda. Empeleni sididekile ngempela. Ngoba nohulumeni esinaye akasiniki direction. Okusho ukuthi kungenzeka ukuthi direction indlela eyaphambili kulelizwe mhlawumbe isisele kuthina bantu abakhelele lizwe. Ngabe sifuna ukuqhubeka yini iSouth Africa ilidwe ngokwamabhizinisi ngoba amabhizinisi abulala izakhamuzi zezwe. Futhi izakhamuzi zezwe okuyithina asihlomuli lutho ngalamabhizinisi akhona. Impendulo zilele kuthina njengamanje. Imibuzo miningi kodwa abantu bayafa daily and daily ngesandla esinoboya sobugebengu.